Ay, lumilag manos. Ay. Oh my God. Hey, lwaqala kuso. Umuntu sewubhekana nezingqeka amangobese. Yes. Correct, Macrook. Correct, sort of voice. Hi. Dr. Winderman. Salute. Kaphez kwa inombolo ndoda owasibamba la station. Salute. Kangani kuyasho phela usebenza ngegunya le number 1. Salute. Cha ngalo nyaka kwelothani. Ngalo msoso. Salute angishayisele step sakho ndoda emhlophe. Salute ziyangena ndoda enkulu. Njoba ndoda atu mountain. Salute. Ubusebenza ngoline wegunya le number 1. Salute. Kodwa wena uzoba lapha eqhamuke ndoda emhlophe uzoba unyazi lesibili. Absolute sezokhanyisa la ngaphakathi bonke olayini zonke inombolo ezimashala ndoda sibanjwe wewe. Absolute ziyangena ndoda enkulu. Ndoda enkothi makushayisa isitimela lapha ndoda. Salute. Ubambayo uthi angaka usamdenja lapha. Imapha amasosha efanele siwakhe phezulu. Sashayisa 26. Absolute ziyangena ndoda enkulu. Indaba olayini othwena la icourtyard weshwenyuka cha usekho ndoda useka ngapha. Absolute ziyangena ndoda enkulu. Okwakho nje ndoda uphonse inyazo uginqe emabole. Qavuna inombolo. Absolute ziyangena ndoda enkulu. Ndoda mfowethu. Baba wa. Uyangilanda ngoba. Ngiyalanda baba. Le ndoda isebenzele ndoda. Ziyangena zakho. Yes, asikuzo apho ndoda. Nangempela correct. Salute. Ndoda mfowethu. Hayi ziyangena ndoda enkulu. Hayi amagunya akho ndoda mfowethu asemane ngapha mane ngapha. Absolute 626. Absolute. Ndoda sebenza ndoda. Salute ngapha. Ndokhanyisa ndoda usibambe lo samdenje 26. Salute ziyangena ngiyasebenza ku time kunyaka. Ayikho ngapha. Ndoda wethu yazi. Ndoda. Nesebenza ndoda. Ngabo nayo ngiqhamela ngithi. Le ndoda kodwa indoda emabule. Shita kama shita khona le duzu mali yafohlo thatha ayifohlozile. Phezulu inombolo. Salute. Kamasha manje. Na lelinye 26 mfethu oliphinda. Hawu imani bafethu yini ngisalifuna ukumphinda futhi. Manini bofa. Indaba. Kunedile engizanayo. Idile yani leyo? Ngiyazi ukuthi nje bocasula yini. Casulo makhweza ngeke. Uyavela ungicasulile ungichamisile loyo. Lalela ke. Lo ngifuna semketule. Ngizomthatha mina ngimbeke ngaleyo main section. La ngizomfica khona engena backup. Nimgaqa amashoka, nimgaqa upost carrier, nimshayine izondelo. Okwahle ngithembe kanjani lokho? Hayi, phela mina ngakunina bofa. Akithi nami lo muntu uyangihlukumeza. Uyangiyazi ukuhlukumeza. Ngithathele into lo ngenza zonke into. Angimfuni nami. Ngifuna imgaqulana amashokana, ipost carrier yonke into agcwala. Kodwa lokho akusho ukuthi sesiyazwana yezwa. Hayi phela nami vele ngifuna ukuzwana nawe. Bengifuna sisebenze ukuthi siketule lo muntu. Simketule. Correct. Oh yes Lord. Uba usengawo. We saw story yathi umkhosi amashumi amabili. Ndoda enkulu. Ingxaki zichananazile kubi ndokuxelele ngokuthi ndoda enkulu ngiyabulisa. Babuyile futhi abhaloti ndoda bathi manje phinde ndikuxelele uba ikhona ingxaki ekhona ezokwenzeka kuwe usengxakini ndoda enkulu. Ndoda enkulu bathi kubi kukhona ingxaki ezokuvelela ndoda enkulu qha ingxaki ndiyabacela abhaloti ndoda othombela umamntu abavezi kwanto ndikuxelela abavezi kwanto. Ndibangoceka ndibangothi ndiyacela ubheka apho uhamba khona ngoba usengxakini. Abavezi bakutheni abavezi bangubani ndiyabacela ubhala bathule cwaka. Ndoda enkulu Ngizoyeka ukungithola la. Ufuna ukuthi imali lejele nje balelikhulu kangaka nje. Andithi bungathethisi Ufumba ngempama. Andithi bungathethisi mntu kodwa ndithi faka naleli. Ungaphinduzela kumina uzongithwala amasimbi yaso. Suka. Ufumba ngempama. Wangicela kodwa manje ukubhekela izinto kodwa sengizothula ke manje ibe simongo lijele likhulwa kankulu mina muntu. Ngenze silele.
Yeah, sanibona, ngicela siphoze nje kancane video. Guys, everyone has their own preferred morning rituals. Like me, lately I like to start my day with a couple of trades on Pocket Broker. I just studied a chart, test simple strategies. It doesn't even take me more than 15 minutes, but it helps me to get in the rhythm of the day and sometimes earn a little even right from the morning. Let me show you what I'm talking about. Let me place a trade and then you will see. Just like that, we just made profits in front of you. And Pocket Broker really live up to its name. It's a pocket-sized platform. You can do anything right from your phone. You can leave the laptop at home, take your phone. You can trade on the go anywhere in the world. As long as you have internet connection, you're good to go. Now, let me show you how to add Pocket Broker icon as a shortcut on your iPhone. You simply click share, and then you select more, and then add to home screen. Simple. But if you are using an Android device, don't worry. You can download Pocket Broker app directly from the Play Store. And the platform also have a referral program called the Pocket Friends. You invite a friend, they make a deposit, they get 100% bonus on their first deposit, and they also get a cancel loss of up to $100. You also get up to $100 on your balance. Guys, if you also want to get started with Pocket Broker, follow the link on my description and register right now. Remember to use my promo code THANDO AUG2 to get 100% bonus on your first deposit. Pocket Broker operates under a government license from the FSCA, which means they must follow strict laws to protect your money. This license also applies to South Africa. And remember, verified account protects your funds. No one can withdraw your profits except you. And the platform uses 256-bit SSL encryption, the same standard used by major banks. Now we can continue watch the video. Danko. Phakathi lelobole kwezikudala kashayisana ukukhishiwe manje sawaza. Hawu awuye kambe bathi ubani uSkyface. Yes, ndoda endala. Hayi Skyface sengizwile osengisikela magunya ukuthi wena usuxoshiwe 26 akusho ukuthi useyimpanga. Wena ngoloza noma thiwa ngixoshiwe ngale 26 akusho lutho lokho, mina ngisayiyona leyo ndoda, angithi uyangizwa izo leso. Hayi weSkyface phela uma usuxoshiwe 26 okusho ukuthi usuyimpunde, usufana nazo zonke izimpanga ezigcwele isibangeni. Sekuzomela ngikuxoxe. Ngeke uze ukubone lokho wena ongoloza, ngeke uze ungixoxe mina. Uphina ngakho ukuxoxa lawa amanye ama28 yona i28 ngileyo ndoda. weSkyface Skyface hayi wena Skyface ayike hayi sesiyobona ke Skyface kodwa engikwaziyo okukanongoloza kuyohleli kokanongoloza kuyohleli igcina mina kuleli jele. Ngeke uze ukubone lokho wena ongoloza. Usuyipunde Skyface, usuyipunde wena. Ngila mina wena uyileyo ndoda engaphesheya hlangana enqamla ezweni. Ngikuyeke weSkyface kodwa ungasho ukuthi akakutshela ngunongoloza. Kuyohleli igcina unongoloza. Ngizokugcoxa wena. Bashilo ukuthi usuyimpanga. Unyana kasimanga wena. Dala ama28 28 akuxoxana kodwa futhi mina ngileyo ndoda yizwa lezo. Ngoloziphinge isigazi. Zala. Esishapo wena. Yabona lapha mo. Yabona wena sengizulele ngamasimbo wenzile wena yazi. Ubophisa ingane sekhaya manje wena. General ngakutshela mfana wami ngathi I will have my revenge an iPhone ndoda. Wona ucathi kumnandi uyahleka ama grabbies. Umnandi lalela la mfana wami. Yabona ukuthi uthinta umndeni wami. Hey usuthinta enye into bra ngiyakutshela yazo. Usuthinta into ngiyakutshela nje yami yazo. Wena njengoba ubhizi uklina tele OLED lam ucansi kigrade leyo nto wena. Yazi inkinga yakho kephi wena. Wena ungithatha kancane yazo. Ubona ngakwenza ilutho sonke lesikhathi lesi. Usobona ngathi ngiyakusaba uyibona unohofu lentshebe yazi. Mina ngishilo ngizokwenza wena bra wami yazi. Ngifuna ukukugangaza manje yazi. Watch out.
What general? Hayi manje, hayi ndoda mhlobo. Laba kade babefunana. Ngithi mina ngeleke jana besibayeke. Bake badelisana inkani. Agriculture to the stone. Njalo ndoda mhlobo. Agriculture to the stone. General, hayi delisanani emasosha. Mina ngiyothatha elami isosha uma sebeqedile. Abantu asibayeke ngeleke jana. Kade ngabona ngani ngoba uzongifuna manje wasala. Awuqu ndoda ewuhendi mashana Ayizwa lezo. Endoda owethu kuyadaleka usabela isitaliyane wena ndoda uselona isosha lase 26 ziphi? ndoda ewuhendi man ayithathi khona ndoda ewuhendi man yazi la ngaphakathi ebuilding kunezinto esezenzakalayo ezingidala ngashayisana kodwa before sifike lapho ndoda ngisha ngomsebenzi kabuhlungu Umsebenzi wakuphi wa translate kamasipala. ngifuna ukungena ngaphakathi nami ngicela inombolo ewuhendi man Nombolo. ufuna ukuqasha kabusha e26 Shayisana ndoda owethu. correct Ushayise ngotime wrong. Ngangani ndoda owethu ngalo time umashile nginyukelwe istephizo ndoda owethu. Angizayena umountain umkhosi wama-26 ndoda owethu angisafull shise 26. Sengisebenza ngabanye olayini abaserious abangaphakathi ebuilding ndoda owethu. But nakhona ntomfowethu ngaba ngiyayiphakamisela imashi yakho ngizokusabelela noMountain ntomfowethu ngibona ukuthi iliphi iqiniso abakakudalela lona baphinde baqashe ntomfowethu but nakhona imisebenzi yakhe ezokusabelela ntomfowethu nakhona ku time kunyaka masho uyasebenza ntomfowethu angithi uyangibamba correct usebenza inombolo ezikhanyayo ntomfowethu kuyona inkantini iDiamond Folish salute ndoda ewuhendi into eyenza ukuthi ngisho njalo ukuthi ngifuna umsebenzi ngoba vele sengibona ukuthi ngithatheka kancane nala building ngonombolo zabafuna ukungigcoqa manje angilona i28 mina i26 hayi bese kudunisisile nje already hayi kulungile ndoda endala sengozwa ngaweke kodwa mase ukhulumile nabantu manje usho mfethu ubani osumfakelile ngalolu daba Ukhuluma ngani manje KB angithi ngakutshela ukuthi akekho umuntu engizomfakela ngalo daba lakhe until ngize ngicabanga ukuthi ngizoyenzani ngeinformation kahle kahle wena yini ofuna ukuyidala ngale information hayi kanti kulula we KB sayikona engangifunile ekuqaleni ngifuna ukuphatha la ejele awukwazi phela ukudaleka ngako uyazi ukuthi mina umanqinqiza lana mfethu ufuna ngithathela isihlalo sami manje ukuthi usho ukuthini mawuthi umanqinqiza ngoba ngiyasho ukuthi yiloko engikufunayo otherwise sengingahamba ke ngipepeza la ngaphandle ukuthi KB awukwazi-ke kodwa ukudaleka kanjalo mfethu ayikho mhlambe enye indlela esingabonisana ngayo ngaphandle kwaleyo cha KB ngifuna ukuphatha kahle kahle ngifuna ukufaka inombolo mina la female section wazini ngonombolo wena hayi busho ukuthini manje KB kuse mina nguqueen womkhosi wama-26 ngiyagqoma ezintabeni ezimhlophe ngiphezulu umqondo umuntu ababa ngimashe nawo magumba manomhlaba salute hayi bo hayi ngisha ngokuba igunya ke la KB sengiqalile ngirecruit amasosha ama-26 wena ke ngifuna ungami endleleni yami kodwa ke yazi mawukhuluma mfethu ngenombolo 2018 mina ngifika la iwosi mfethu ngangiyi-28 kwasho kona ukuthi iyavala wazini wena ngenombolo KB njengoba ijele liphezulu kanje kuphethe wena kodwa uthi wazi inombolo wazini wena ngithatha kancane wena phethe uyimini unozala ozala amandi yaqhubhoza indangane nempumulo kwesokunxele ngithi impela ngisagobuzile esihlabathini zolwandle ngisagobuza wona umphongo lo wesilimo ngidabuka khona la estate itotal estate u7 shot no8 shot umkhanisi weinombolo angizibethi ngeenqami ngizibetha ngolayini waseninibi ngeinto ezithaba kangaka bafulapha ngithi impela engqilingithini laba bafulapha ngiyafulapha ngakho gelekexe nilnil ufuna ukuthini mina ngimdala awu correct ndoda kangako ukuthi wena uyintombi engaphesheya mina ukufundele ngikudalayo nami ngikufundele ukudalayo ngimehlomane ngawo uzokwenza okwenzayo nami ngikwenza ngase 26 correct ayikho engafani azibe kangako salute okay Nongoloza uyabathi uyafa lo muntu uqinile hey thola lenkunzi usilongi hayi bathi uyafa lo muntu nongoloza kafa bancane ngakho yinja wena
uyajanelani ngengafengolwazi yakhe izangisithi abuyitsha uwabofuna le mpilo kumo uthi uzombamba ujanelani nangu la kumo uye lo ngathi ngabotha ungifuni wena hayi wena uzongaba oh hey I love more I love more wa le mponga yabo ama-28 amagwala mfethu sesimashwe ndoda mfethu sesimashwe hey uzongibukisa kabi love more ngale zinto hayi love more man Mama ngoba simusukuba slow kunini siphinda into eyodwa ngithe uthi ngiyagqoma ezintabeni ezimhlophe phezulu umqondo umuntu amaba umashe nawo maguma mani umhlaba salute imadla mina hayi ngithi ngiyazama ngiyahluleka uyakhohle ukuthi phela mina sengimdala kulento mama ngobese into elula kanjeni sesiphindeka ngakulento hayi umdala ngempela hayi cha ngeke hayi uyayisho nje uyayisheshisa uyakhohle ukuthi phela mina angisengimdala ngeke ngikwazi ukubamba kalulu kanti yini ngempela nale inombolo ofanele ngiyibambe uKB ngapha naye ubhizi uyangifundisa lento nawe futhi ngapha hayi mama ngoba singeke uzuyibambe ngempela hayi kulungile hayi ngosini khona ndoda mfethu ngimasha Correct ufuna umasha. hayi khona ndoda mfethu nakhona la khona lengishasa nawo mfethu ngifuna sizosebenza lo line sosebenzela laphi ngaleyo main section kodwa wenze sure ukuthi sihlangana khona lingakavali ijele ukuze lento imashe kulayini yangibamba Women section. yeah mfethu Okay. under 10 correct. Hey uyabona manje sengizokhathala lama meetingeni ngizomxoshisa phela emsebenzini manje kancane niyahlangana kuleko egatsheni okugcina manje lungileke ngizomnikeza 5 minutes boya benyathi ngiyaqala ngiyabala 1 2 3 correct queen correct ndoda mfowethu salute lalela-ke i-social lethu eliqalile liyakhahlela manje social lethu liyakhahlela ngikhuluma ngengane aw correct queen correct siyangena ithini indaba yakho nalo plan ukuthi simashe la shayisana ke queen yabo le plan yokuthi wena vele ukhulelwe iyona exactly escape plan yethu kade ngiplana lento ubusuku bonke usho ukuthini manje sizosebenzisa yona lento yokuthi umithi yabo wena simple into ekumele uyenze kulento fanele uzigulise ugule ngathi ugulela ukushona and then wenze sure ukuthi baba aware ukuthi ukhulelwe and then into ezokwenzeka kuzoba phoqa ukuthi bakise esibhedlela mabekise esibhedlela mina ngizo-organize uconnection ukuthi from esibhedlela kube khona umuntu ozokwazi ukuthi akweqise bathi bayabheka usekhe odini and then nami ngizobe sengizama iplan yokuthi ngeqe la sobe sesihlangana ngaphandle hayi handyman ngeqe mina bese ngiyakushiya wena angithi nami ngizokweqa nje ngikulandele sihlangane ngaphandle and then siskip ikhanda kulungile asayi kodwa eMozambique hayi vele kahle kahle futhi angiwathembi lama plan wakho kodwa ke kulungile asheshisa angifuni ayikho iplan yami ke wayithemba hayi kulungile angiwathembi kodwa ama plan wakho but kulungile sheshisa relax izokwenzeka lento asisana sesikhathi themba mina ihamba kanjani indaba yakho ukufaka inombolo e-female section hayi hamba kahle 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 sesingaqala sithi imini igunya lapha we gunya correct 5 minutes uphelele 5 minutes hayi take fast sam kulungile Hey wemakhwezi hey woza la
Le nto wadu uyenza kumina usangayiphinda namanje. Usangayiphinda le nto yenze kumina. Usangangichamisa namanje. Ngichamisa ekuseni. Chamisa emini. Chamisa entambama. Chamisa unyaka wonke. Ngeke uzuyenze le nto wayenza ngingedwa iphinde le khona uzobona kahle. Iphinde khona uzobona. Wayela ngabo wena. Wayela ngabo. Shophu kusikora sami ngishane. Skora masipho. Hey, phezu kwakho. Azo. Yes. Letha nalo umese. Letha nalo umese. Kumlisheni la ukuthi funisheni la, funisheni la. Funisheni la. Tata phofa, tata. Tata man. Wena ngayifuna itolo zami, uyangizwa? Ngifuna itolo zami wena. Uyazi weChauchi, I've never been so happy to see a prisoner. You know what, Chauchi? Since you were not here, things have been very messed up here in prison. But now, because you're here, I know you're gonna solve many problems for me. One problem I want you to fix for me is Nongoloza again. Yeah, can you do that for me? Don't worry, I can do it for you. Nazogo Chongchi, I see you. Go.